Lezi indaba zohora lokuqala sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli mbukeli nazi ezinohlonze emini nje. The other side of General Sibiya and his faction. Yes. And I was pressed to say I must mention names. Inhloko yethimba lobugebengu obuhleliwe esamisiwe kuMajor General Richard Shibiri kusaphekwa ngemibuzo eKhomishaneni kaMandla ngamayelana ke nezinto azidalule enkulumeni eqoshiwe eyayiphakathi kwakhe nomphenyi owaziwa ngelika Witness A. We believe that the leadership has applied its wisdom comprehensively to arrive to a decision that it has arrived to. Usibonelo nomvalo usejujelwe kwesokuba ke unobhala jikelele weqembu lomkhonto wesizwe ngemva kokususwa isikhundleni kukaDokotela uBungani Mncwango nowathatha ke izintambo ngemva kokuxoshwa kukaFloyd Chivambu ngonyaka odlule. The focus on organized crime is going to include what we call strategic prosecution. Inhloko ye-NPA u-Advocate Andy Mothibu sethembise ngokuthi ke lolu phiko lizobeka ke eqhulwini uphenyo lezinsolo zenkohlakalo esibhedlela saseThembisa ke ezibhekene ke noHangwane Mawumela nabanye. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ke ezinabeni zohara lokuqala ezibunqa phambili kanti futhi ke ezihamba phambili la ku-SABC 1 eMzansi for sure kanjalo ke na ku-SABC lehayi. Mina ke igama lami nginguDaud Phungula. Mbukela ke singene kuzwa ezihamba phambili mina nje. Inhloko esamisiwe yophiko ke lobugebengu obuhleliwe uMajor General Richard Shibiri utsheleke iCommissioner kaMadlango ukuthi kungenzeka ukuthi uphendule enganakile eyamanisa ke iphinde lomkhuzo wamaphoyisa uLieutenant General Shadrack Sibiya usamisiwe ngokuthi ke uyingxenye yohlangothi lwamaphoyisa ashomene ke nomndeni kaKatiso KT Mlife nosolwa ke ngokuba ke isikela mkhuba ke sixamukela ke ekusebenzeni kweinhlaka zamaphoyisa. uMajor General Shibiri ukhala ngokuthi ukujijimezwa ngemibuzo esithangamisa ekhomishana ngenzeke ukuthi kumenze wagcina esephendula ngaphandle kokucabangisisa ngendlela. uShibiri uthi kungenzeka ukuthi uphaphalazile uma ethi kunohlangothi likaSibiya emaphoyiseni oludlakhezo lunye nabasolwa ababhekene nezinsolo zamacala ezinkantolo abafana noKatiso Mlife. Uthi uvume ngokukhulu nganaki njengoba kwayena egcine esethi uyingxenye yalolu hlangothi oluhambisana noKT Mlife. You said that by the other side reporting to the other side that General Sibiya wanted the information for the other side. You were referring to Mr. Molefe's family, correct? I made that concession later because my first response was the other side of General Sibiya and his faction. Yes. And I was pressed to say I must mention names. And again explained that it seems I'm lying under oath. Then I considered because I want to mention any other person because of the reason that I didn't have concrete evidence against any of those people who might be perceived to be on his side. I even included myself that sometimes I was considered to be on his side. Lesi thangamise ekhomishana kaMadlanga esingenele osukwini lwama-77 namhlanje siyaqhubeka ekolishi iBridget Mabandla Justice ePitoli. To the other topics on the call. Usuyela ngasemaphethelweni umsebenzi wekomiti laseParliament eliphenya ngeSAPS kanti ke namhlanje kubizwe ofakazi abane ngaphambi kwalo ke leli komiti kanti ukuzwa kabanzi ke ngokuqhubekayo lesixhumana ke nentatheli yezwe kwelezi ndaba zeSAPC umkhokheli bandla okhona ke lapha ke eKapa. Mkhokheli asikubingelele sikwamukele ke ezindabeni ke zasemini. Siyazi ukuthi ke ngesonto elizayo kulindele ukuthi ke umkhuzo wamaphoyisa kuzwelonke uGeneral Fani Masemola nomkhuzo wamaphoyisa kwaZulu Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi ukuba ke bavele ke phambi kwalo ke leli
komiti. Ingabe ke yini evelayo ke namhlanje kulona leli komiti? Masibulise Dawudi mntakwethu, sibulise nakombukeli wendaba ze-SABC ngokuqinisekileyo ngoku njengobutshilo kakuhle into yokuba ikomiti ngoku isondele emaphethelweni komsebenzi wayo. Sithetha nje lingqina lokuqala kuloo mangqina mane ekulindeleke into bavele phambi kwale komiti. Othethayo ngaphakathi kwikomiti nguSamkeliso Mlotshwa olipolisa elikumngcele okanye ke mhlambi eyiborder police. Uze ke nezityholo ezothusa ngamandla apha phambi kwale komiti. Uninzi lwezinto asele zithethile zidyobha ikakhulu igama lomkomishinala wamapolisa kwaZulu Natal uNhlanhla Mkhwanazi. Kulindeleke into yoba ke abe naye uyavela kule veki zayo ngoLwesibini. Izinto azithethayo uthi into yokuba uMkhwanazi wayebandakanyeka ebantwini ababemthotsharisha okanye ke mhlambi ukumngcungcuthekisa ngezityholo zikasomashishini waseDurban owaye exhwiliwe okanye kidnapiwe ngonyaka ka-2024. Uthi into yokuba amapolisa awayekhokelwe nguNhlanhla Mkhwanazi ayefuna into yokuba avume ityala angalaziyo. Kulapho ke into yokuba wayeyavalelwe bucala angcungcuthekiswe ze nabo ke wayebanjwe nabo bekhululiswa behanjiswa ze nguNhlanhla Mkhwanazi. Izityholo ke ezazibeka phambi kwale komiti uSamkeliso Mlotshwa uthetha ke phambi kwale komiti. Ezo zinto ke ezivelayo phambi kwale komiti kusalindele into yoba ke uMkhwanazi xa evelayo ngoLwesithathu emveni kokuba ezakuvela ufane Masemula kuza kufuneka eziphendulile. Kodwa ke wena Dawudi inokuxela kwakhona into yoba ke ngaphambi kuba sibe kanti ke sibona njengebevela nje uMlotshwa lo kulindeleka amanye amangqina amathathu aza kuthi ke avele phambi kwale komiti. Okwangoku i-evidence leaders besezigqibile ukumngcambazisa ngemibuzo. Nawo bekusekungeneke ngokwamalungu eParlamente nawo ezama mhlawumbi ukukhangela into yokuba lezi zityholo zingakanana azenzayo ngomkomishinala wamapolisa kwaZulu Natal uNhlanhla Mkhwanazi zisuka phi na. Uthi ke into bubanjwa kwakhe yena ebanjelwe ukuxhwila lo somashishini waseDurban kunye nokuzama ukubulala. Uthi lo matyala lawo akawazi nokwazi ukuba awayesuka phi. Uthi yena akazange waba kanti unalo ityala ngaphambili eMzantsi Afrika, koko ityala beqala ukuba nalo leli athi into yokuba wayelijojwa nguNhlanhla Mkhwanazi. So kuza kubaluleka into yokuba ke simva into yokuba xa evelayo uNhlanhla Mkhwanazi kwiveki ezayo uza kuphendula thini kwezi zityholo zingaka zenziwe phambi kwale komiti. Kwangoku Dawudi manibuyile kuMntakwethu Auckland Park. Sibonga kakhulu mbukeli yona ke intatheli yeziko lezindaba ze-SABC umkhokheli bandla esibikela bukhoma lapha ke eKapa esifundazweni iWestern Cape. Iqembu umkhonto wesizwe likhomba indlela uDokotela uBongani Mncwango njengonobhala ke jikelele walo leli iqembu. Mncwango waqokwa ke kulesi sikhundla ngoNcwaba nyaka ngemva kokukhishwa kukaFloyd Chivambo, kanti ke manje kulesi sikhundla sekuqokwe ilungu leParliament uSibonelo Nomvalo. Iqembu umkhonto wesizwe lithi izinguquko zakamuva kuhloswe ngazo ukuqinisa izinhlaka zeqembu ukuze liqhubeke nokwenza kahle njengoba kubhekwe ukhethweni lohulumeni bezindawo. Unobhala jikelele weqembu usanda kuqokelwa isikhundleni uSibonelo Nomvalo uthi amalungu eqembu ayazihlonipha izinqumo ezithathwa ubuholi ophezulu. We believe that the leadership has applied its wisdom comprehensively to arrive to a decision that it has arrived to. And ours as members is to comply and complain later if there is a need for complaining. Kuphinde kwamenyezelwa nezinye izinguquko ebuholini beqembu esifundazweni kwaZulu Natal. Comrade Reggie Ngobo, the current provincial organizer, is being relieved of his duties and is being replaced by Comrade Kobizizwe Makanya as the provincial organizer. Comrade Bongani Baloyi, who's the current head of elections, is being relieved of that particular function, and Comrade Tolagale Dlamini is the new head of the elections. Unomvalo uyachitha ukuthi alukho uzinzo ngaphakathi eqenjini. I've never experienced any instability. We're here doing our tasks smoothly. There's proper coordination in Parliament. There's proper coordination in the provincial legislature. So where do you see this instability that all of us don't see? There is no instability in the MK party. Unomvalo akathandanga ukuphawula ngamahlebezi athi iqembu ATM lingase libe mdibi munye neMKP.
Inhloko yophiko olushushisa amacala omphakathi NPA esanda kuqokwa uAdvocate Andy Mothibu uthi ke enyeke inhlela banazo zokulwa ke nobugebengu obuhleliwe ukugxila ekushushiseni ke lonke uhlobo lwenkohlakalo ke nokukhwabaniswa kwemali yabakhokhi intela nokubalwa kuwo ke labo abanindeka enkohlakalweni eyenzeka esibhedlela saseThembisa. Umothibu uthi izakhamuzi zakuleli zinalo lonke ilungelo lokufuna ukubona isigebengu zibhekana nengalo yomthetho kakhulukazi ezibandakanyeka enkohlakalweni nasebugebengwini obuhleliwe obuthinta ukuzidamuzela ezimalini zabakhokhi bentela. Uthi uqinisekisa ukuthi lokhu kuyenzeka iNPA sezinhlelweni zokuqasha abantu abanamakhono okuphenya lolu hlobo lobugebengu. The financial investigation skills are the one that really comes up, very clearly that we need to focus on that. Both at organized crime component that we have, and in the IDEC, in Investigative Directorate Against Corruption. Uthi Komishana kaMadlanga iveze ngokusobala uthi usemningi umsebenzi osadinga ukwenziwa ukuze kuqiniswe ukusebenzisana phakathi kwezobunhloli amaphoyisa kanye neNPA ukunqoba lempi yobugebengu. The outcomes of Madlanga and as it goes on now really has indicated that there's work to be done. There's work to be done in ensuring that we really ensure that there's ethics, there's accountability, there's integrity across, right? NPA included, the police, and so on. Uphinde wakuchitha ukuthi iNPA ihudula izinyawo ekushushiseni laba abathinteka ezinsolweni zenkohlakalo esibhedlela eThembisa nokubalwa kubo osomabhizinisi uHangwane Maumela. Ugcizelele ukuthi abafuna ukuxhamazela kumele kube nobufakazi obunqanda ikhanda. We need to prioritize those matters that the public seem to be throwing a spotlight on. So that matter will be executed speedily. iNPA izibophezele ukwazisa umphakathi ngokwenzakalayo ukuze bahlale benolwazi ngokusebenza kwalolu phiko. Kuzobanjwa inkonzo kalowo bengumholi weCope Mosiwalikota eBotshabela eBloemfontein Free State namhlanje ntambama kanti ke nesidumbu sakhe kulinde ukuthi ke silandwe emakhazeni namhlanje. Inkonzo ezobanjelwa lowo ke waba ngumholi weCongress of the People Mosiwalikota izokuba seBloemfontein esifundazweni Free State. Umngani nophinde bengumuntu osebenze kakhulu noLikota kwezombusazwe uchaze indlela amazingayo Likota. When I describe his participation in the struggle, I say he is a continuum. He might have worn a number of t-shirts, but the important thing is that he stuck to the principles for which the people of this country stood for. Uqhubeke wabalula ukuthi ukusuka kwakhe uLikota ANC nabanye kanye nabo beusungula iCope kwakungukuthi babengayifuni inkohlakalo. Together with some other members of the ANC, then he decided that it's time to come and form a COPE. It's an indication that he did not want to entertain any corruption. uLikota wayeqala ukubonila ngamhla zi-13 kuNcwaba ngo-1948 njengoba ehamba emhlabeni mhla zi-4 kwephezulu. Isidumbu sakhe sizolandwa emakhazeni sihanjiswe enkonzweni kanti kuzothi makuphela inkonzo bese sihanjiswa emzini wakhe. Mbongele sathiqu eDola kanti uma sibuya sizophathela uWT. Accused, your case is therefore accordingly postponed to the 25th day of March 2026. Sehlehlelo umhla zingamashumi ke nanhlanu kwephezulu icala lika Robert Shokane nongumsola ke we-19 ozinikele emaphoyiseni ecaleni lokubulala ke ngenhloso yokuhlomula emalini yomshwalense kanye ke nokukhwabanisa eLimpopo. Bukela sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena sikhumbuza ukuthi le indaba ziyatholakala ke ku-YouTube na ku-SABC Plus. Ngena kuzo kuzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola ngomjalo bazo.
Umengameli wezwe Cyril Ramaphosa wachazela amalungu ePhalamende ngesinqumo sakhe sokujuba umbutho wezempi kuleli SANDF endaweni ke ezidlange ubugebengu. uRamaphosa uthi ke amasosha azokwelekelela abakwasidlodlo ngaphansi komyalelo oqinile wombutho wamaphoyisa iSAPS. Kanti kusho lokhu ngesikhathi ephendula imibuzo ePhalamende. Will be deployed in support of the police, operating under police command with clear rules of engagement and for specific time-limited objectives. Now, the Army may, for example, be called by the police to provide protection in high-risk areas or operations, or to support cordon and search operations, roadblocks against armed criminals. Soldiers may also be used to secure critical infrastructure so that it can free the police to focus on investigations. Now, some have suggested that by deploying the police, it means that the police have failed. That is not the case. Iphini likaMengameli wezwe uPhulu Mashatile ehambisana ke nongqongqoshe wezokubuyiselwa ke komhlaba uMzwanele Nyotso bahambele ke endaweni ke yaseSekhunda eMpumalanga njengengxenye yohlelo lokuhlinzeka ngamatayitela. Around 1934 that when ifamu yakhe yathathwa ngiyajabula kakhulu ukubona ukuthi namhlanje njengoba uhulumeni antholele le famu back nina bakamthweni niyalima. I've seen maize that we are planting. I've seen soya that we are planting. Zikhona neinkomo ngale kwestrata angizange ngibe nesikhathi sokubona kodwa ngiyajabula kakhulu that this is a productive farm. Azange nikezwe nje umhlaba wahlala nje umhlaba kunganalutho. Umsolo wesibili ecaleni lokubulawa kukaSenzo Mewa uBungani Ntanzi utshela ke inkantolo ephakeme ePitoli ukuthi unalo ilungelo lokutshela ke inkantolo uma kukhona angakuboni kahle njengoba ekhala ngeyinombolo eyilokuyivela ke inkantolo ekuthiwa ke washaya izingcingo ezinye wasithumelela uCallback ngesikhathi engaphakathi ejele. uBongani Ntanzi uthi le nombolo evela phambi kwenkantolo okuthiwa ekamji yakho ayithumela uCallback akayazi inhlobo. Mina ngisho ngithi phambi kwekhoti number kusiya kamji yakho ngithe mina angiyazi mina. Lapha phambi kwekhoti ngeke ngakhuluma ukuthi lapha makufonela inamba kamama kufanele inamba labe uhile ngene kamabhena njengamanje ufunda lapho ufunda khona ukuthi nangakho-callback inamba kamji yakho but nathi nekamabhena uyifunde yona phambi kwekhoti ikhoti nayo ingene kwirecord awuyifundi le namba engithembe nekhoti yamabhena. Umshushisi uAdvocate George Baloyi uthe kuqaleni bamtshela ukuthi uma kukhona akhala ngakho ummeli wakhe uye ozokwazi ukuphakamisa noma ngabe yini ayingayiboni kahle. Ami nginalo ilungelo ukuthi ikhoti ngiyitshele mangingaboni kahle la. Ubuzo ukuthi unabo yini ubudlelwane nomji yakho. Cha nkosi enkantolo nginabo ubudlelwane manje anginabo ubudlelwane naye. Icala liyaqhubeka. Selihlehliselo mhlazi ngama-25 kwephezulu icala lika Robert Shokana nongumsola weshumi nomuvo ozilingeleke emaphoyiseni ecaleni lokubulala ke ngenhloso yokuhlomula emalini yomshwalense kanye nokukhwabanisa Limpopo. Kanti kwabe yiphoyisa Rachel Kutumela waboshwa kanye namalungu omndeni wakhe kulo leli icala. uRobert Shokane ungumsolwa weshumi nomuvo kulabo ababhekene nezinsolo zokubulala abantu ngenhloso yokuhlomula emalini yomshwalense. uShokane utshele inkantolo ukuthi unaye ummeli wakhe yize engambone enkantolo namhlanje kodwa ugcine ukukhuluma naye ngaphambi kokuba azinikele emaphoyiseni. I do not see my legal representative here. However, when I was called, I also called him and explained to him what was going on, and he said I must avail myself here and he will handle the matter. Umbuso ube usuhlehlisela umhlazi ngama-25 kuyo lenyanga icala ukuze kuphenywe kabanzi futhi iqinisekiswe nemininingwane kammangalelwa. Accused, your case is therefore accordingly postponed to the 25th day of March 2026 for further investigation and possible bail application.
you will be in custody. Umsolwa uzovela kanye nabanye abasolwa ngosuku olulandelayo lokuvela enkantolo okwamanje bonke bazogcinwa esitokisini. Umphakathi waseDiepkloof eSoweto umasheleke emahhovisi eEskom njengoba kukhala ke ngentengo yogesi ombeqolo kanti ke lezakhamuzi ezifuna ukuthi ke kuboniswane ngentengo yogesi engeke ikhinyabeza abantulayo. Izakhamuzi zaseDiepkloof eSoweto zimashele emahhovisi eEskom ngenhloso yokuhambisa uhlu lwezikhalo ngentengo yogesi ezikhala ngokuthi umba eqolo. Ezinye zezakhamuzi zikhala ngokuthi ugesi wekhulu lamarandi akusapheli ngisho izinsuku ezimbili ukhona. The way mekhala ngakhona ngoba noma mekhala bathi nabafaka umlilo we100 rand noma we200 awuthathi amalanga atheni mhlambe bathatha amalanga amabili nesithathu akusekho umhlakazi. Umgqugquzeli wale mashi uphinde wakhala ngokuthi Eskom ubashaya indiva ngalolu daba. It would be most welcome if other working class and poor communities join this struggle across the country, because the sad reality in South Africa is that mining companies and smelters are buying electricity per kilowatt, that is at 87 cents, whereas households are buying it at 3.15 cents. Omunye wabaholi bomphakathi eDiepkloof futhi umphakathi ushiwa ngaphandle ezingxoxweni okuphakanyiswa khona ezinguquko ezithinta lo mphakathi. Sibuya kude nayo eziDiepkloof where we engaged on NERSA up until to the level at the end NERSA avuma ukuthi uzoyiconsider indaba ye-flat rate. And we are saying to you Eskom, from what you are doing to people, it's like imposing the apartheid regime system. Lezi zakhamuzi zicikicwe uhlu lwezikhalo oluzodluliselwa kubaphathi beEskom. Bukela umhlahlo wesimo sezulu yalandela emva kwekhefu nanyakazi. Mbukeleki sizibeka lapho ke ebesikuphathele zona ke kanti koza wethu bayeza neindaba ngolimi lwesisati magamanqa yehora ke lesihlanu ntambama kanti thina ke sizobuya ke nezinye izindaba ngehora ke lesikhombisa kusishwa okwamanje sale.